luzokuphendula ngesikhathi esifanele. Sotholisana amakhanda lapho senza umthandazo wesabatha. Umthandazo wesabatha. Nkosi engumbusi nelimandla wonke, dala izulu nomhlaba, sokusuku lwakho olungcwele olwangcoliswa nguwe kunezinye izinsuku, eliyinkomba ukuthi nguwe wadala izulu nomhlaba. Ezinye izinsuku kwaba ezokudumisa wena, kepha lolu lwaba usuku lokukhonza wena ngobungcwele. Sihlambulule emkhululi wethu sibe ngcwele, ukuze ukukhonza kwethu lolu suku kwamukeleke kuwe. Siyacela wasithethelele izono zethu nezokhokho bethu, usehlisele umoya ongcwele, uba usingcwelise ngalolo soko olungcwele, sibe kanye nabangcwele izikhonzi zakho phambi kwakho. Siyacela wasithethelele izono zethu nezokhokho bethu, usehlisele umoya ongcwele, uba usingcwelise ngalolo soko olungcwele, sibe kanye nabangcwele izikhonzi zakho phambi kwakho. Siyacela uba usingcwelise, usiphe nengilosi yesabatha, uba isiphilise, sisinde noma singasifo sini. Siyacela uba usibheke, sikukhonze ngeqiniso. Amen. Ingakho masikhuleka sithi, Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, sithathelele amacala ethu njengoba nathi asithelela abanamacala kithi. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa sinsokubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze phakade. Amen. Sibiyele Jehova, sipho ukukhanya hlala ebukhoneni bakho, sikhonze ngegama elihle lomfeli wethu uJesu Kristu Nazareth, amanje phakade. Amen. Yimini yesabatha mayibe enhle kubangcwele. Amen. Sibingelele izikhonzi zezulu. Okay, sengijahe phambili. Isikhumbuzo. Khumbula usuku lwesabatha ulingcolise. Uqaphele okubukayo ngamehlo akho. Ungakungcolisi, kungabi ngokubi, kungabi ngokunengekayo. Qaphela ukukhulumayo ngalolu suku, kungabi ngokubi ozokungcolisa, kukhubekise, kepha kube ukubusisana kwakha okuphilisayo. Amazwi okukhonza uJehova umenzi wezulu nomhlaba. Qaphela okulalelayo, ungakuthokozisi okubi ozongcolisa izindlebe zakho, kodwa namiswa ngamazwi nendumiso kaJehova. Qaphela ukuthathayo nokuthintayo, ungakungcolisi umzimba wakho. Zithibe, uzithobe, uhlale ungcwele. Qaphela unyawo lwakho, ungahambi indlela zokufa. Khumbula ungenzi umsebenzi, uphumule ukhonze uJehova, ukuze nengilosi yesabatha ifike kuwe uzothi. Ungayicunuli ikumangalele, thole isiqalekiso kunesibusiso, ukufa kunokuphila. Jehova ongcwele, sibiyele Nkosi, usingathe sihlale ebukhoneni bakho. Nkosi, usiphe izindlebe Nkosi zokuba babasimakade, sithobele inkonzo yakho engcwele. Sicela wohlambulule kuzo zonke imidlizo Nkosi yengqondo zethu nezindlebe zethu Nkosi, uzophasa izwi lakho, nezindlebe zethu zizolalela izwi lakho, nezinhliziyo zethu zilimamukele Nkosi mase ziyaliphila. Sikhonze ngegama elihle lomfeli wethu uJesu Kristu Nazareth, amanje phakade. Amen. Imini yesabatha mayibe enhle kubangcwele. Amen. Ngibingelele izidalwa zezulu kwizindawo ngezindawo. Ngibingelele futhi izidalwa zezulu ethe zafinyelela lapha ukuba sizoba nenkonzo nazo. Sibingelele abagcotshwakazi
sibingelele abangcweliswa, sibingelele abangcwele. Sithi ukuthula nomusa nothando neqiniso makwande oJehova nangofakazi ngongcwele wakhe uJesu Kristu Nazaretha manje phakathi. Amen. Nkosi usiguqa wenu manje phakathi. Amen. Sibonga umenzi wezulu nomhlaba ekuseni esivusile ngalolusuku olukhulu kangaka, usuku lwesabatha olungcwele lwesabatha, ngoba lolu suku usuku olukhulu kunezinye izinsuku, zidlula zonke izinsuku ezikhona, ngoba uJehova kuko konke athe asenzela kona wathi mayebumba umuntu wamdala umuntu ephelele, kodwa wathi esembumbile umuntu wabona into eyodwa kumuntu, ukuthi umuntu uluthuli. Uma uthuli inyama yakhe izohamba hambe ikhathale. Waphinda futhi wathi esemdalile umuntu waphinda wabona izinto ezimbili kumuntu ezaziyinkinga ezazidinga ukuthi azikhave ngendlela engayikhava ngazo, kodwa umuntu perfect futhi umuntu uphelele ngayo yonke indlela. Asikho isidingo sokuba ushintshele loshiya ngoba uNkulunkulu wakubona umuhle. Asikho isidingo sokuba ususe leso sleeve leso lontshebe ngoba uNkulunkulu wakubona umuhle. Asikho isidingo sokususa isihluthi sakho ngoba uNkulunkulu wakubona umuhle. So konke uNkulunkulu akunikeze kona kukufanele. Konke uNkulunkulu akunikeze kona kukufanele. Kuphela konke akunikeze kona uJehova kumele umnike udumo ngakho futhi umhloniphe futhi ngakho. Ungazibumbi ngoba kuyinto engayakhe umqondo futhi ekuqhatha noNkulunkulu ukuthi uthi uwubumba uzibone wena ungakwazi ukuzibumba. Uthi uwubumba uzibone wena ungakwazi ukuzibumba. Kukhona-ke into eke yenziwe ama-art, abantu be-art. Bombona nje umuntu we-art okukhulume naye. Laba bantu-ke ngisho ukuthi abantu aba-spiritual bonke abantu be-art. Ngabe uyadweba, ngabe wenza ubuhlali, ngabe wenza abantu aba-spiritual. Kodwa laba obobumba kakhulukazi, bobumba abasenza ngenhlabathi. Uthi omunye uma ezomba inhlabathi, ngakayibona lo nto ku-SABC 1, yes. Kanti mina nayi le nto akangifundisa abantu exactly. Uthi-ke uma ezomba inhlabathi ubumba, uthi uqala ashise impepho. Ashise impepho. Uthi ngoba eseshisa impepho usuke echase ama-bad spirits. Ngoba esuke eshisa impepho usuke echase ama-bad spirits, cha ama-bad spirits angabi khona, angangami lolu bumba. Bebembuza ukuthi ama-bad spirits angaba khona kanjani. Wathi-ke lolu bumba engisuke ngilumba phansi ngenzeka ukuthi ngilumba ethuneni lomuntu, angazi njengoba abantu ababemba. Ngenzeka ukuthi ngoba ngilimba nje khona umuntu owafela lapha isithunzi sakhe silapha, angilazi. So wasethi-ke ngishisisa ilokho. Wayese esho futhi ukuthi uma wakha ubumba udinga ukuba ube nemidlinzo eclean nengqondo eclean. Ilona ubumba olukhuluma nawe ukuthi lifuna ini bese uyalisheba. For example, ngizile ngidazi ikade ishumayela la umgcojakazi enzulu kwayisho. Kwesinye isikhathi abazobi, ababiza ngabazobi ngoba bayazoba, kufana nomuntu ogawula isihlahla. Uma kwafela umuntu mhlawumbe wayihenga kuleso sihlahla, noma umbe ubumba lobumba alibele linethuna lomuntu. Lo muntu usesigodini sosizi. Lo muntu mhlambe uboshiwe ethuneni. Uzobona nge-art azoyikhipha. Angakhipha i-art yomuntu okhalayo, ingakhipha i-art yomuntu oboshiwe, futhi nithi nimbuka lo muntu, nibuka yena umzobi, nizibuza ukuthi yini ecabangile edala ukuthi aze yakhiphe lo mzobo, because umzobo yiwo imaterial, umzobo iyo ekhuluma nomuntu mase umuntu eyenza.
Kanjalo angiye ku-graphic design mhlawumbe niwabona amadobe edonge ngaphansi kwama-bridge. Wawayibona into eyakhiwe ngaphansi kwama-bridge okokuqala nje i-IT yakhona kure angiphindi kukancane ukuthi ubone isithombe somuntu operfect. Ngene kunaka la graphic nje abantu abake-pray awuzabakwazi ukudweba umuntu operfect ofomali o-serious hayi uzabakwazi bayakwazi kakhulu. Kahle kahle i-graphic design if udesigner into engakaze icatshwe ngomuntu noma engakaze ubone umuntu kuveze ukuthi uyi-art kangakanani. Most-ke ngitshele into engayazi most yabantu abenza ama-graphic design badesign ama-demons isikhathi bayazi ama-design ama-demon badweba ama-demon. Izinto abayibona emkhathini, izinto ezinye zesihogo, izinto zakwama-RAM, amanye ama-RAM mina engakafiki kuwona ongazufika kuwona. Adwebe umuntu othi adibona lo muntu lo muntu wasabeka kangaka. Medweba inja le iyasabeka kangaka udweba izinto zama-RAM. Bantu aba-spiritual la ngizafuna nje ngidlulisela amasibomloko ukuze ngizokwazi ukuqonda abantu abanjani aba-spiritual. So uma uphila uwumuntu kumele ube nokuqonda zonke izinto, wazi ukuthi zonke izinto oyithengayo uyazibusisa, zonke izinto oyithengayo uyazibusisa. Sekhona nje ama-design-ke manje ngisho nabantu abathungayo. Most yabantu abathungayo manje sebenziwa ngenye indlela, abantu abathungayo sebedesigna ngenye indlela benza ngazo izinto. Uzobona usebenza manje izinto ezama-dress kakhulu. Dweba izinto lezi ezombamba abakudedele apha, ezinye ziyi-design zenyonka, ezinye ziyi-design. So ziyazi ukuthi-ke vele uma uzenza lezi zinto once wazembatha, once wazegqoka u-attract-a i-spirit saleso spirit leso usidonsela kuwena. Kanti ngibuka futhi nenye into ukayisikaza futhi ey'njumayeleni zakhe ngoba ayinanto okuningi ake akuthinta. Wakhuluma ngendaba zokugqoka imbala yabantu, ama-colours abantu. So ama-colours abantu kumele bewaqonde. Colours kumele abantu bawaqonde manje sekuyisikhathi sokuthi-ke kuvela abantwana bakaNkulunkulu manje nabantwana basathane. Colours owagqokayo, ama-colours owagqokayo kufanele ukwazi lokho. Ama-colours owagqokayo ayenza i-frequency yakho ibe high, vibration ye-frequency yakho ibe high, futhi ayenza i-frequency vibration yakho ibe low. Izinkampani eziningi manje sezivele obala kodwa kubantu abangenalo iso lesithathu, iso likamoya abakaziboni. Elgazi, noJethi, no-Mr Price, noba futhi omunye, no-Woolworth, noba omunye no-Cell-C, noma so zonke manje inkampani lezi ziphusha umbala black. Ngisho nabantu ohlangana nabo begqoka endleleni begqoka black, o-Abob abantu begqoka bakhona begqoka black. Emngcwabeni bonke abantu bakhona begqoka u-black. Sikhula ngake ngabona enye i-show eyayidlala eyayibhalwe uMfundi Vundla, baba lo yakhehla umkhulu uMfundi Vundla we-generation, ikhuluma ngama-gods. Khona abantu ekuthiwa ama-gods. So labantu abama-gods bancike kakhulu kusiko lama-Rough Rider, abantu abagibele iy'thuthuthu, so ama-Rough Rider, abantu be-rock and roll. Uwabona abantu be-rock and roll ukuthi u-black bawuthanda kanjani, and futhi laba bantu yibo abawubumba olugolozela umbumbi, abawubumba atshela umbumbi ukuthi sina sifuna ukuba kanjani. Ukancane umuntu we-rock and roll uma lishiya lakhe liphelele. Kwancane umuntu we-rock and roll uma ubone indlebe yakhe engenamacici. Kwancane umuntu we-rock and roll uma ubone amakhala akhe engenamacici. Kwancane umuntu we-rock and roll uma ubone isleeve sakhe esingenamacici. Kwancane umuntu we-rock and roll uma ubone ikhanda lakhe engaphucele. In fact lezi zinto engiyibalayo nje uma uku-rock music into ozenzayo nje eziyi-standard. And laba bantu baphila impilo ehlukile ubusathane baveza
and I'm sure ukuthi kwi-satanic faith or ngabe kanjalo inkolo yobusathane ukuthi i-rock music, world music, i-rock music ikwi-highest form kakhulu ye-satanism ngoba abantu abalala la bawali i-behavior yakho because umculo uyakwazi ukwakhe imudi yakho ukuzizwa kwakho laba abahlezi behlale kukancane ukuthi abakhulu becula kahle ophinde kushintsha umnyondo ney'moto zabo abahamba ngazo uyayibona ukuthi lezi abantu laba abana-peace baphila impilo kanjalo. So bangcwele la engifuna ukukuveza ukuthi masiphila singabantu kumele manje sizazi ngoba isikhathi lesi sokuba kuvela abantwana bakaNkulunkulu phinde kuvela abasathane. Kodwa wazi yonke into ukuthi uNkulunkulu waseza saphelela. Akukho uNkulunkulu akwenza emhlabeni kusuka ngo-day 1 angakubonanga ukuthi kuhle. Nakukodwa kusuka nje ngo-day 1 akukho uNkulunkulu akwenza la emhlabeni kusuka ngo-day 1 engakubonanga ukuthi kuhle. So konke okukhona la emhlabeni kuphelele, nawe futhi uphelele. Uhlelelwe okukhulu kakhulu uNkulunkulu and futhi uNkulunkulu ukunikeze okukhulu kakhulu ukuphe idominion ukubusa. Cabanga ukuba sibuswa izintuthwane ngabe hlezi inqunywa amakhanda njalo sinqunywa amakhanda njalo sofana egodini ukuba sibuswa izintuthwane. Ukuba sibuswa izilwane ngabe sifa imihla namelanga ngoba iy'lwane azinanembeza ngabe azisweli. Kungcono wena muntu ngoba ubumqondo uthi ayisilwane phela lesi ungabe usayenza okunye. Iy'lwane uyifuna ukwenza lento ezenza ilwane kodwa engeke ngikubuke nasey'lwaneni zile-limit nje kakhulu. Ubona ukuthi kwabhubesi isikhathi esiningi alikwazi ukuthi lidle isonto lokho lidle inyamazane. Liyayibuka nje thothi namhlanje liyasho ayifuni izepha namhlanje livela mbelozini lezepha. So kuko konke ngoNkulunkulu uhlelele konke okuhle. Isihloko sami samanje namhlanje senkonzo sithi asibona abezwe ukuba isabezwe ngabe izwe liyasithanda. Asibona abezwe ukuba singabezwe ngabe izwe liyasithanda. Asibona abezwe ukuba singabezwe ngabe izwe liyasithanda. Asibona abezwe ukuba singabezwe ngabe izwe liyasithanda. Le ntshumayelo namhlanje isukela esigwemekweni isigameko esenzekile kule ndawo yakwaMaphumulo. Abanye abahlala nami ngeke bakuqonda lokho ngoba uma ungakhulile ngeke uzokuqonda futhi. Nale ntshumayelo namhlanje uma ungakhulile ngeke uzokuqonde. Ungakhulile kuzamoya ngeke uzokuqonda nhlobo. Sihlala njalo abantu besithuka thina singamakholwa. Njalo abantu bahlale besithuka. Bathi amakholwa anenhliziyo yimbi. Basho lokho besho lokho besho lokho. Kodwa umhlaba umi ngathi. Namhlanje ekuseni ngiyokhuleka uJehova uthi nenhliziyo yami ngoba ngikhumbule ukuthi kade sikhulekela ukuthi ukudla kuzonyuka. In fact akunyukanga. Kade si-worried nyelenyanga izoqala sithi ishi so kanjani ngoba i-state of amuzi sivaliwe na sakhuleka konke wenze. Angikhuluma ngathi kuphela, khuluma ngabazalwane bonke, abazalwane bonke. Noma kuthiwa yini ezofika la emhlabeni thina sitshelwa kuqala ukuze sizokwazi ukuthi sinikhulekele. Thina sitshelwa kuqala. Ngabe ikholo seMelika, ngabe se-Europe, ngabe noma ese-Asia noma likephi. Sitshelwa kuqala thina. Masitshelwa kuqala thina sitshelelwa ukuba sikhulekele khona. Bonje kade ngibatshela abanye ngalela sonto leliya asinyanga bisaqala. Ngabatshela ngathi la kwanyusa kuhlasele uvutha kakhulu. Emagqamela. Sikhlasele uvutha kakhulu.
ngathi lo vutha lo usazovusisa imizi yabantu kakhulu. Umuntu nomuntu othola ithuba anikelele umuzi wakubo, acelele nezihlobo zakhe ngoba usazosha kakhulu imizi yabantu. And le mizi mayisha abantu bazafa abaningi. Ngicabanga ukuthi 3 days back lokho ngangikhuluma nje, khuluma kusho. Abanye bakhomenta ngokuhleka ngoba ngikhuluma egruphini news epage 9. Bakhomenta ngokuhleka abanye. Ngathula ngathi mina abantu abayiboni lento. Ithanga ni 2 days back uNkulunkulu cha lento angisho le uNkulunkulu wangibonisa yona. Awubonisa omunye umuzi kaMandinda. Usha uphelile. Ngaze ngathi mina kanti lento ngampela into ezokwenza ngoba ngangiyikhulumile nje. Kanti inkosi yiyo ngampela into ezokwenza, ethiwa yinto ezokwenzeka le. Ngithanga bengaphosisi. Senkohliwe idate anginakanga idate yale post. Khona omunye indawo la ngasemaphephetheni semtata ngapha ngakosikele ngehle phesheya usikele. Kuthiwa kuvuthe isikole khona sasha nje. Angifundanga ukuthi kususwe yini kodwa sivuthile isikole sasha. Akubona isithombe sasha isikole. uJehova wenze lutho engajikile lutho. Umuntu osomdada ukhona egruphini yangizo. Into mayikhulunywa noma kuthiwa yini uboyitakazelela uye kuJehova uyoyibika. Nginenhlanhla enkulu uJehova angenzele yona nomusa angenzele yona. Nginomakoti oshawa uvalo kakhulu. Into eziningi nje ehlala noNkulunkulu hlezi itatazela nje. Hlezi itatazela kakhulu. Into mayayibona uyayitatazelela yonke into. Vuzo ebusuku wena sikhuleke ukuthi nokuthi uthandaza lapha ngiyami sina amehlo entothotho mina ilayitha zona ebusuku. Amehlo entothotho kunjalo. Ngoba uyibonile uyazi ukuthi lento ingenzeka futhi lento ingenzeka kodwa angabi nedoubt ukuthi ngeke iyenzeke kodwa kumele uJehova atshela yona. Noma ngabe kuthiwa kuqhamuka umuntu ungizwe kahle. Nothi kuqhamuka umuntu ohlanya ufika khuluma athi ayibo inkosi iyabuya manje uJesu uyabuya zinuka amakhwapha wena. Into yokuqala unganaki ukuthi hayi uhlanya lolu lukhulumelana zinuke wena amakhwapha ukuthi uma kuthiwa uyabuya ke manje wena uyiposition yini. Manje uyibheke lokho imessage uJehova angeke uze umtshele ukuthi imessage ayithumele kanjani. Uyini wena? Ukuthi ayithumele ngobani? Uyini wena? Ungatshela uJehova ukuthi ayenze. Thumela nje nangenyoni la uzizwe inyoni ikade ikhala ngenye indlela enyoni uthi umuntu uyalalela hayibo. Le nyoni iyakhuluma. Isho ukuthi nokuthi ungathi uyahlanya kodwa kuthatha lokho ubeke phansi edolweni bese utshela uJehova inkinga zakho nezinsizi zakho. Yena uzokuphendula. Imvula enganetheli bani la enganethi noma ubani. Kodwa lo mqondo ufanele sibe nawo sonke. Masifuna kodwa ukusurvive. Kumele sibe nawo sonke. Noma ngabe kushone umuntu umqondo wakho ufanele ube nawo ukuthi ke mina sekuthiwa ngiyahamba. Kodwa ukushona komuntu sekwaba yihlaya nje. Sekwaba yihlaya. Ngisho nabantu abafikayo lapha emathuneni bafika nje behleka nabasimba lapha akusabi serious. Delelana hayi wetsheba ukuthi kuhlewe la ke umuntu afakwe phansi kwaye abantu babejaha udakala utshwala akusekho lokho ifiye ukufa ayisekho. Kodwa umuntu masefike lokufa yena uqoba uthwala kanzima. Dlikize umuntu dlikize engafuni ukuphuma emzimbeni adlikize. Kusho kona ukuthi omdala wezinsuku sezolanda umoya wakhe angeke wenze lutho. Mase nje ubize
adlikize umuntu akhehliza amagwebu nohayiza nokhuleka noze mese ubiza umenzi wezulu nomhlaba umphefumulo wakho. Angeke wenze lutho usewubizile. Ngoba kumuntu uJehova umphefumulo wakhe awubiza kuyena. Bese niba nalokho ukuthi lo akakhulekela. Ngiyakubona lokho ukuthwetshula vele ngiyakukhulekela lo muntu abuye. Akakhulekela. Umuntu isikhathi esiningi okanjalo obuyayo abaye kukancane ukuba babuye bazi ukuthi sinikezwe i-second chance. And the second chance is the last chance sinikezwe yona. Kukancane. Lokho ngikusho ngokuba kunencwadi ekhona eBhayibhelini la khona uHezekiya inkosi etshelwa ngumprofethi uIsaya ukuthi uJehova ke usengitshelile njengoba ugula ulele embhedeni ukuthi ngeke uze uphile uzakufa. Waphenduka uHezekiya wabuka ezintabeni odongweni wakhala kuJehova. Wathi Jehova khumbula okuhle engikwenzile. Khumbula ukuthi ekuseni kwami ngasusa uNkulunkulu bezintaba. Khumbula ekuseni kwami ukuthi ngabuyisela umthetho wakho Jehova kuwe. Sibala nomthetho womkhosi wePhasika. Ngangcwelisa abangcwele bakho abapristi bakho ngalungisa ithempeli lakho lahamba ngomthetho wakho. Wakubala okuningi. uJehova wayeseba nesihawu. Wamhawukela. Ngoba wabusisiwe abanesihawu ngoba bayohawukela. Wayeseyamhawukela. Wathi engakaphumi ngisho nokuphuma esangweni uIsaya wathi buyele emuva. Ufike umtshele ukuthi uzophila uHezekiya. Ngizwile umkhuleko wakhe. Uzophila 15 years more. Wabuya ngempela wamtshela ngoba wayephethwe amathumba kodwa wayengeke azaphile. Wayeseyacela ukuba kukhiwe isihlahla somkhiwane kubekwe ethunjini. Labe ethunjini waphila. Izwa-ke inkulumo yami. Emva kokuphila kwafika isitha sakhe uNebukadnezar inkosi yaseBhabhele. Mayifika izobonga ukuba uyaphila, izombona ngoba esindile kade ezwile ukuba uzokufa. Isitha sakho isona umuntu oqala ofika afike kuwena uma kuthiwa kade ugula. Angisho ukuthi ke ninuke abantu uthi kade ngibula wembeso umuntu ofika aqala kuthiwa isitha sakhe, cha. Wathi uma efika inkosi yaseBhabheloni ifika kuHezekiya uNebukadnezar. Wafika wazombheka ukuba useyaphila yini. Ngempela uyaphila yini, usindile. Kunokuba uHezekiya adumise uNkulunkulu ngenkosi enkosini yaseBhabheloni. Kodwa yena wayekhombisa ingcebo, wayivulela ethempelini likaNkulunkulu, wayekhombisa amandla nombuso wakhe ukuthi ume kanjani. Yathi siphumile inkosi wayeseyabuya omunye wabaprofethi. Wafika wamtshela wathi-ke njengoba-ke ungalivezanga udumo likaNkulunkulu, ungamkhazimulisanga uNkulunkulu ngokuphila kwakho, ungamtshelanga ngamandla uNkulunkulu, ungamnikezanga udumo uNkulunkulu kuNebukadnezar. uNebukadnezar enzalweni yakho uzobuya awuthathe lo mbuso. Kulo 15 years ungakapheli. Kulo 15 years mengaphoyisisi wawuzaqala wathola indodana kuthiwa uManase uHezekiya. uManase kwaba inkosi eyahluka kakhulu futhi kwamanye amakhosi, especially kaJuda ngoba uIsrayeli wasodibadeke kabili. Kukhona uIsrayeli owakhiwa izizwe eziyishumi. Kubala oNeftali, kubala oLevites, kubala o-Ashari, sibala o-Ephraim, sibala oRuben, sibala oZebulon, sibala oJosefa, sibala oDani, sibala nezinye zezizwe zabantwana bakwa-Israyeli eziyishumi. Kepha uJuda wawakhelwe kwizizwe ezimbili qha, kuyisizwe sakaBenjamini nesizwe sakaJuda kuphela.
Angimazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uJosepha kube uye ohlubuka umfowabo uBenjamin. NoBenjamin ukuthi kwenzeka kanjani kuba ahlubuke uJosepha ngoba uJosepha noBenjamin babezalwa umama oyedwa futhi baba babili kwabo. Ingakho uJakobe wayemthanda uJosepha futhi emthanda noBenjamin ngoba uBenjamin waba umagcino. Kahle uJosepha intada ukuthi amthande ngoba kwaba izibulo lentandokazi yakhe wayemthanda. Lo nkosikazi wakhe wayemthanda uLeya bengaphosisi. uRahali, uNkosi uRahali bengaphosisi. So kuwo konke lokhu ngifuna ukuveza ukuthi uma nikhulekela umuntu ehambile emhlabeni ngabe ngezono zakhe ngabe inoma yini kodwa anokwazi ukuthi mayibuyile kuwumsebenzi wenu futhi ukuba nimnamathe lo muntu nihlale njalo nimkhumbuze ukuthi uvuswa uJehova njengoba uJehova ekunikezile second chance ukunikeza second chance okwenza ukuthi nokuthi. Siyacela ke singabantu ama second chance kakhulu. Ngiyakhumbula ngingakakhona kwaku 2009 bengaphosisi. Ngake ngaboshwa ngiboshelwa into engayazi. Ngathi sengiboshiwe ngangikhala ubusuku nemini. Kodwa izwi laJehova laqala ukukhuluma khona kimi. Ngesikhathi ngiboshiwe ukuthi kuphela I didn't notice ukuthi leli izwi laJehova. In fact nje izwi laJehova kumina libe khona ngisakhula nje ngoba behlala njalo emaphupho bengiphupha iphupho nje noma kuthiwa liyinkila itheka kanjani. Lempica abadala kanjani lalethi bese ngizophaphama kufike izwi likhulume kimi izwi lithi izwi kuukuthi mase ngiyakwenza bese ngiyafika ngiyamlandisa umama le ukuthi kanje athi awungaze lusho ukuthini ngithi ke lithethe liphela kwathiwa kuukuthi usho ukuthi ngilapha ke ngase ngiyafunga ngathi Nkosi uma ngiphuma lapha ngizoshintsha ngizophila impilo ehlukile mengaphuma lapha kwayidakamizwa kwani ngizoyishintsha ngizoyeka mengaphuma lapha nangempela ngaphuma ngathi sengiphumile njengokuba ngifungile uJehova ukuthi uma engangikhipha ngizokwenzani ngaphuma ngaba west kodwa angibanga west kakhulu kodwa nje ngayiphilela nje ngathi angikaze ngafunga kwaze kwaba isikhathi la ngiyakhona enkonzweni wase umqondo uyabuya ukuthi kambe ngake ngafunga kwase kuyiyona into esengilwela manje ukuthi isidakamizwa ngisiphume egazini ngayo yonke indlela ila khona ngaqala ngazana noNkulunkulu ngokuphelela uNkulunkulu wafika kimi olibala sizoyifunda ke incwadi okuyincwadi uJehova afika kimi ngiyifunda okuyincwadi kaJohn 16 uJohn 17 kodwa okwamanje ngizodlulisa lamazwi ukuze sokwazi ukuthi siqonde. UManase ke esezaliwe uManase Hezekiya esephiwe iminyaka ewu15. UManase wathi mayeqala ukubusa mengaphosisi wabusa eneminyaka ewu15 mengaphosisi or less qala ukubusa. Ekubuseni kwakhe uManase wenza izinto ezinengekayo kakhulu. Enza izithixo zonke izithixo uNkulunkulu ubaba wakhe uHezekiya ayesusile entabeni wazibuyisela back zonke wenza konke okubi uJehova wayeseyamdinelwa uManase wasidwenelwa isizwe sakaJuda wayese esho ukuthi uzothumela inkosi yaseBhabheloni ukuba ikuthathe lokho uJehova wenza izinto ngeyakhe indlela ongeke waze wayiqonda uma uwumuntu ongathandi ukuba nobudlelwane naye kodwa oyiqonda uma uwumuntu othanda ukuba nobudlelwane naye. Abanye abantu abaningi beke bejele ukuthi uJehova uNkulunkulu ononya uma ufunda iBhayibheli ngoba bafa abantu abaningi bafa ngesiyalezo sikaJehova inqwaba eBhayibhelini. Kodwa kulabantu uthi uma usufunda uyathola ukuthi bonke labantu babulawa umthetho. Umthetho uyambulala umuntu ongawugcini ufana ukwazi.
Ingakho senzelwa umusa ngoJesu ukuze noma sisheleleka emthethweni awumthetho wokufa kodwa senzelwe isihawu. Sihlukana nto eyodwa-ke kumele uwazi ukuthi isihawu sihambe sivame ngoba siwumusa. Ukuvama kwaso kuwukuphela kwaso. Umusa uma wenzelwe wona awenzelwe ukuba uhlale esonweni qha nakanye. Isho njalo incwadi yabaseRoma, Roma 6. Izingalokho sokwenza sothini na? Sihlale esonweni ukuze kuvame umusa naqha nakanye. Abantu abaningi benyathele phansi umthetho kaJehova bethi ngoba uKristu wasifela esiphambanweni thina bonindini sekumele siphile ngokuphula umthetho ngoba ukuphula umthetho kungukwenza isono. Uma ungasenzi isono kusho ukuthi ngumuntu ogcina umthetho, ungumuntu obalekela okubi, umuntu ophila impilo yobungcwele ngoba uyazingcwelisa. Awuyinto abantu ngalesi sikhathi abangayifuni. Awuyinto abalwa nayo kakhulu abantu. Ngeke ngathi mangiqala le nkulumo ngasho ukuthi namhlanje isihloko sethu senkonzo sithi ukuba besingabezwe izwe beliyokusithala. Kodwa sibona bezwe ingakho izwe lisizonda. Bayasizonda abantu abangakholwayo kakhulu. And futhi ngisho noma ungahlala noma owakwenu noma ungahlala noma kanjani noma ungahlala nowavudla naye noma ungahlala nowancela naye ibele iwele lakho, kodwa uma ukholwa wena ningakholwa liyakuzonda. Angeke ngize ngikushintshe lokho futhi ngalokho ngeke ngize ngikufihle. uJesu wasitshela obala wathi othanda uyise kunami angifanele, nothanda unina kunami angifanele. Wathi izitha zomuntu ngabendlu yakhe. Bayengaqambi amanga ngalokho. Ngisho nolala esifubeni sakho Yesu othandana naye wafunga naye washada naye. Uma ukholwa wena engakholwa uyisitha sakho. Kodwa kukhona lokho ngeke uze unake ngoba usadakwe uthando. Futhi njengoba ludakile uthando kumele futhi umthande ngoba ufungile egameni likaJehova. Awufunganga kwabanye uNkulunkulu. Uma ufunga kwabanye uNkulunkulu nabo labo uNkulunkulu laba uma wenza icovenant nabo banonya, bangakubulala nje ukubulala mase uyishintshe icovenant nabo. Ngoba la emhlabeni kumele wazi ukuthi siphila ngesifungo semimoya ofunga sona. uJehova ke abantu abaningi betshela ukuthi uNkulunkulu anonya abefunda iBhayibheli, especially labantu abafunda iBhayibheli ukuze balwe. Bengalifundeli iBhayibheli ukuze barizine, bengalifundeli iBhayibheli ukuze bayithole bona, bengalifundeli iBhayibheli ukuze babone uNkulunkulu nobukhulu bakhe namandla akhe, nokuzazi ngabo uqobo ukuthi badalelwana. uJehova uma ekutshelile ukuthi ungayidli leyo nto uzofa, umthetho kaJehova uphuma kube kanye. Uma uphuma kwaba kanye olandelayo umuntu soba sekuwumuntu oyosogcizelela, kodwa yena umthetho uthi yena uphume kwaba kanye kuphela. Yingakho sikhona singabashumayeli singabapristi, sikhonela into eyodwa uba sigcizelela umthetho ngoba uJehova ukhulumile umthetho kwaba kanye. Wase uyavuma wena. Awuyinto eyinkinga leyo. Ngoba into eyinkinga kakhulu okumele niyazi yithi esisukela uJehova. Akusiyena uJehova usukela, yithi esukela uJehova. uJehova thina wasibumba, wasibeka ensimini yase-Edeni. Wasibumba saphelela wasinikeza konke kwakufanele ukuba asinikeze kona ngokomusa wakhe futhi nangokuthanda. Esesinikezile lento wasiyasitshela ukuthi lokhu ke ungakudli ngoba uma wakudla uza kufa, ukufa nokufa. Waphula umthetho uyakufa. Kodwa siyambonga uKristu ngoba uyena wasifelayo. So uNkulunkulu ke nguye osebenza njalo ngokuthi ke aqondise abantu uma sebephula umthetho. Ngenkosi yaseBhabheloni yafika la yahlasela abantwana bakwa-Israyeli bakaJuda, isizwe sikaJuda ngonyaka ka-605. Kodwa siyazi ukuthi inkosi uHezekiya yaqala ukubusa ngonyaka ka-800 kuze kuya ko-700 kuya ko-700 ngoba iminyaka yayehla isho i-countdown ukufika kukaJesu emhlabeni.
Siyazi ukuthi wabusa ngo-BC. Lokho ngifuna ukuba uqonde ngale ndaba engizoyikhuluma ukuze ubone ukuthi uNkulunkulu uhlela ngeyakhe indlela. Njengoba wayesebonile ngaphambili uJehova ukuthi-ke abantu bamhlubuka. Njengoba abantu bamhlubuka efuna ukusebenzisa amandla enkosi yaseBhabheloni ukuba inkosi yaseBhabheloni ibuthe bonke abantu ngaphansi komthunzi welanga. Uma ibabuthile bonke labantu ngaphansi komthunzi welanga, ibafundise ngoJehova. Kodwa ukuze inkosi yaseBhabheloni iyazi ngoJehova, kwakudingeka ukuba uHezekiya njengoba evusiwe ekufeni ayitshele inkosi yaseBhabheloni ngoJehova. Leli qiniso ngitshela lona ngiyaphendula. Bayokutshela nje ukuthi hlasela inkosi yaseBhabheloni, abazi ukuthi inkosi yaseBhabheloni uJehova wayekhandile before. uJehova uma ungafunda zonke izizwe ezahlasela uIsrayeli, ubheke uIsrayeli uthi wakunjani, ubheke abantu babenjani, uzothola ukuthi lesi sizwe esifike sihlasela uIsrayeli, uJehova athumela abapristi kusona nabaprofeti ukuba kushunyayezwe inkosi yabo ukuba iphenduke. Ngoba labantu laba esuke ibaqoqile isuke baqoqe ngaphansi kukaJehova, so kumele ukuthi ibafundise ngoJehova. Ingakho ngihlale ngisho ukuthi mina ilembe leqamanye amalembe uKhalipha uShaka kasenza ngakhona wayethunyelwa uJehova. Kwangasiwo ubuhlakanipha wakhe ukuthi lo wabona ukuthi ashintshe umkhonto alenze iqhwa, ahambise abantu emalahleni, ehambise abantu emeveni, efuna abantu begitshe. Kwabuhlakanipha, strategy sempi kwakuJehova. Enzelani na uJehova? Ukuthi uJehova wayefuna ukuthi isizwe samaZulu sifundise abanye abantu ukuphila ubuzulu, heaven on earth. Kodwa yethi ilembe lathi selibabambele inqwaba yabantu, lahluleka ukubafundisa. Thina by the way, thina isizwe samaZulu siyisizwe esingcwele sikaJehova. SingamaHebheru, singama-Israyeli, singamaJuda ngokuphelele futhi ngokungangabazi. Kodwa kuphakathi kwalezi sizwe lesi kukhona abezizwe phakathi kwalesi sizwe. Laba abezizwe kuze kuthiwa abezizwe nje ingoba abantu ababezonda imithetho kaJehova, bezonda iminikelo kaJehova. Angase iqala ukufudumala, sengiyafika nasentshumayelweni yami. So labantu uma bephakathi kwethu angeke kuze kushintshe ukuthi ngoba naku sesibanqobile ukuthi sebezoyithanda imithetho kaJehova. Kuphela bebeyithanda imithetho kaJehova nemikhosi kaJehova bayithanda ngokwesaba inkosi, okwenza inzalo yenzalo yabo iphile ubungcwele ngomthetho wenkosi. Nabo bagcina baphela ubungcwele ngomthetho wenkosi. Umthetho wenkosi abawusaba kakhulu ukuba uhlanganisa ukufa phakathi, ukuthi babengakwenzi lokhu bazokufa. Akekho umuntu ongakuthanda ukuphila emhlabeni nanoyedwa, akekho umuntu ongakuthanda ukuphila lapha emhlabeni nanoyedwa. Mina isibusiso sami engisifisayo sami nenokunqaneleka kwaso, kodwa hayi ukuthi ngikholelwa sona, kodwa nenginqaneleka kwaso ukuphila emhlabeni omusha, okusho ukuthi ngiyobe ngiphila lapha emhlabeni, ngoba akekho umuntu ongakuthanda ukuphila lapha emhlabeni. And uba thina abapristi, thina abafundisi, thina abashumayeli nabashumayelikazi nabagcotshwa nabagcotshwakazi, thina abaprofethi sibatshela abantu ngombuso wezulu, siuchazela ukuthi abantu banjani. Nginasho leli percent la 30% wabantu abakholwayo mhlawumbe ngabe lilabo 50%. Ngoba wonke umuntu ufuna ukuphila emhlabeni. Yingakho abantu uma umashumayeza babona ngathi usubahlwitha lempilo abayiphilayo la emhlabeni. Ufuna bephile impilo abangayazi, futhi nayo leyo mpilo le abayophila ezweni lakamoya abangalazi. Okwenza abanye abantu babekutshela ukuthi uma ubashumayeza ubatshela ngezulu bathi wawaye ezulwini. Abeze bekhulume konke bakhulumiswa yini ukuthi bawuthuli. And uthuli angeke lize ludle umbuso wezulu, ngoba uthuli lizoqala liqale ezulwini, iqala for 1000 years before liye emhlabeni.
ukuba uthuli umbuso wezulu uzoza lapha emhlabeni uthuli lingayi ezulwini, ngabe kulula nje. Ngabe uthuli uyajabulela lokho ngoba uthuli lithanda ukujabula. Uthuli lithanda ukuba nezithelo, uthuli lithanda ukuba namanzi, uthuli lithanda ukudla konke okuyicompose okwenza ukuba livunde. Ikhuluma ngokudla kwenyama. Kodwa ngoba sibatshela ngezulu, futhi uma siyatshela ngezulu, sibatshela ngento engenayo injabulo ukuthi uyobujabula uyijuxuze ushona phansi udansa wenzayo noma yini. Sibatshela ngento esingenayo ukuthi udlani. Sibatshela ngento esingenayo ukuthi uphuzani, uphila kanjani. So umuntu uma umdlalela ngezulu uvesane akubona ukuthi ngoba uthuli liqonda okomhlaba kuphela. Yingakho ukuze uzoqonda okwakamoya kudinga uphume enyameni ube ngowamoya. Udinga umoya kaNkulunkulu okuzokuhola, uhole ngomoya ukhuluma izinto zomoya. Isho kanjalo incwadi yabaseKorinte ukuthi yingakho bengaqondi ngoba basenyameni. Thina sikhuluma okwakamoya, sikumoya. Nkosi-ke ilembe leqamanye amalembe ngokhalipha lababamba kanti ngixoxa nomunye wamashona ngisho ukuthi mina yazi ukuthi ukuba ilembe selimbambile uKhumalo uMzilikazi la lifanele uba limnikeze isikhundla lisho ukuthi Mzilikazi ngoba ngiyakubona ukuthi umuntu ohlaniphile nasi isifundo sokuthi kanjalo bonke noSoshangane. OSoshangane bahluleka nakhona uShaka into eziningi wayeyiphethe ngesandla. i-Africa from i-South nje South Africa, Southern Africa. Ngabe wayidla ngalabantu nje ngibabala bona ababili uSoshangane noMzilikazi abashona. Ngabe wayidla ngoba uMzilikazi bahamba baze bagudla koLimpaba, bahamba bayodla izimbaba. uSoshangane wahamba wadla isizwe samashangane. Ozwide amashangane amaningi awozwide ngoba uSoshangane mengaphosisi uzaleka esizweni sakaZwide Soshangane. So buka laba bantu laba ukuba bahamba nomthetho kaJehova. Laba bantu bahamba nomzulu ngoba isizwe samaZulu siyisizwe esingcwele, ngeke size kufihle lokho. Abo ngoba ulwa umuntu memtshela kanjalo ukuthi le sizwe samaZulu isizwe saJehova asukume ala. Ngizokutshela okubili. Okokuqala ukuthi akazazi, okwesibili ukuthi ungowezizwe. Okokuqala akazazi, okwesibili ungowezizwe. And lobuZulu bakhe buwubuZulu obungale kwama-1900s. Akusiyo umZulu oqala kuma-1800s. Angibe nje oqala nje nokwelembe. Khona abangamaZulu uqala kwelembe leqamanye amalembe, leqamanye amakhosi. AbangamaZulu ngalokho. So lawa amaZulu ngalokho bayazi ukuthi amaZulu awacaba. Bayazi ukuthi amaZulu inezangoma cha. Kodwa laba abangamaZulu kusuka ngama-1900s, sekusuka ngama-1900s because ushawo wama-1800s. Yabo, 17 to 1800s. So laba aba-1900s beza ngala yibo abaphila noma yonke into bagcawe bathi namaZulu nje sina amaZulu sinenkani sina ukuthi ukuthi momtshela ngezwi la Jehova ukuthi sina sinamasiko ethu. Mawumbuza ukuthi leli siko livelaphi? Hayi zaduma inhlonano ngempela. Umoya nje simple uthi uShaka yes, uShaka niyazi umlando kaShaka uShaka impela. Wayibulala izangoma azoshisa ngoma esodwa. Yeah. Mashisa ngoma esodwa wayibulala izangoma. Okusho izangoma zazi into enganjani. Usazi into uZulu engayifuneki kuzo. Njengawonke amakhosi uma ufunda eBhayibhelini wathola ukuthi wayewabulala. Even ngisho nanenkosi yokuqala uSawuli owabusa ngonyaka ka-1050 wayebulala izangoma. Kodwa naye egcineni wabulawa ngokuthi ahambe esangomeni
okwakuyichilo lokugcina alenza uJehova. Ngokuphendukela onedlozi wase efa kanjalo. Mefika esangomeni sangoma siyamtshela ukuthi awu Sawuli ungenzelani isilima ufuna ungibulala na? Sorry ukunibeka ngamazwi ami. Ngoba kwayazi ukuthi uye wayibulala. So abantwana bakholwa kuko konke kumele sazi uJehova uyahlela ngiyakhe indlela. Uyahlela ngiyakhe indlela. Sesiphakathi kwazo ke lezizwe eziwuzondayo umoya wabangcwele. Sesiphakathi kwazo lezizwe ezinonya ezingasifuni. Kumele nazi uthi uMoses kwincwadi yaExodus la khona ayitshela abantwana bakwa-Israyeli ngesiyalezo sezwi likaJehova ukuba baphume behambe bamkhonza uJehova. Uthi-ke uFaro lemkhosi yena nifuna ukuyenza yenzeni lapha. Ukhuza ibhadi uMoses uthi singenza umnikelo uJehova kuphakathi kwabantu baseGibhithe ufuna abantu basibulale. Umnikelo nje uwodwa, umnikelo. Kulo muzi esikuwo kuyi-mission house, umuzi esikuwona la. Silungisa ukwakha ithempeli laJehova. Kwithempeli laJehova kuzoba nama-althari amathathu. Amabili ngaphandle lomnikelo wokushiswa. Kube futhi elinye elomnikelo wabantu nje abawuzowudla umnikelo wesihle. Kube ngaphakathi kube i-althari lomnikelo wamanona, umnikelo wempepho, umnikelo wewayini, umnikelo wakho konke engabe sinikela ngako, olibo okweshumi kwenkosi. Ngiyanitshela uma lingama leli althari abantu noma lama leli thempeli abantu bawusibulala. Bebengabulalanga mina abawuthola oyedwa wethu bambulale futhi bakusho lokho ukuthi ingoba senza okunengekayo ngoba siphila impilo kanjani. Kodwa lokhu ngeke kuze kusiyekise ukukhonza uJehova ngoba uJehova uyasithanda. Njengoba esithanda uJehova usibekile ezweni. Uma ufunda incwadi yesambulo usho into eyisimanga imphefumulo iphambi kwaJehova ikhuluma ise-althari. Ngoba i-althari la sikhuleka khona. Ngibuke nje mekwenziwa umnikelo lapha sezimnikelo. Abantu benza nami kanjani i-althari ngisho ukuthi ngoba vele kusayi-althari sawumfanekiso lethempeli. Mase kumiswa i-althari ngempela. Uyothi wenza into ephambene nje uyayibonela ngoba uyokufa kusho ukufa. Ngoba kuleli bandla sihluke ngento eyodwa. Thina sifuna ukulanda inkazimulo kaJehova ukuba ibuyele kubantu. Lokhu ngakusho leli bandla liqala ngisakusho manje. Thina sifuna inkazimulo kaJehova ibuyele kubantu. Njengoba yayikhona eqaleni kumihleni yaka-Israyeli uJehova ehamba naye. Namanje thina sifuna inkazimulo kaJehova ibuyele kubantu. Asinandaba nagolide nasiliva. Asinandaba nalutho. Asinandaba nokuthi ibandla liyana noma liyancipha. Kodwa esikufunayo yinye into esikumishini yayo. Leyo mishini yayo ukuze ifezeke kumele senze konke uJehova asiyala ngakho njengoba babenza emihleni yasendulo, emihleni yakoMose naku-Aaron. Sihluke ngalokho nje kwamanye abantu. Siyazi ukuthi sinyamanambana siyakwazi lokho. Kodwa sicela inkosi ukuba sihawukele, asithathe nihlabelelo. Sithi inkosi sihawukele. Inkosi sihawukele. Inkosi sihawukele. Nama anginaso nami lapha.
sithanda wena solakhela umqondo olokhu kushumayelayo ukuthi sokwazi ukuthi siqonde kakhulu ngalazela sona sihlabelelo lesingisana sinkosi sawubele ngoniqalaza nani lapho nithola mhlawumbe nasingisithola Nkosi sihawukele Nkosi sihawukele Nkosi sihawukele ngezono zokhokho bethu Nkosi sihawukele ngezono zobaba bethu Nkosi sihawukele Nkosi sihawukele Nkosi sihawukele ngezono zokhokho bethu Nkosi sihawukele ngezono zobaba bethu nagezono zethu izono zethu zisihlalise nabezizwe abangayifuni imiyalo yakho abanyanya ngisho neminikelo yakho sihawukele Nkosi yamakhosi nagezono zethu izono zethu zisihlalise nabezizwe abangayifuni imiyalo yakho abanyanya ngisho neminikelo yakho Nkosi sihawukele Ngiyabona abangcwele kulesi sihlabelelo ngithanda ngoba sikuveza ukubala ukuba impilo esiphilayo impilo ekanjani njengoba lempilo esiphilayo ikanje angeke sakwazi ukuyiguqula asiye kustanza sosibili nagezono zethu ezenza abezizwe basibose noma sibatshela ngemthetho wakho bayasibulala basenza izimvu zomhlatshelo sihawukele Nkosi yamakhosi nagezono zethu ezenza abezizwe basibose noma sibatshela ngomthetho wakho bayasibulala basenza izimvu zomhlatshelo sihawukele Nkosi yamakhosi yabona abezizwe abasifundi and banyanya kakhulu imithetho kaJehova neminikelo yakhe njengoba nginitshelile ngathi mhla siqala kulenza leli altar ngoba sobe sinikela ngayo iminikelo yezinkomo yezimbuzi emini kabhasi ingakwenzi ebusuku
abadlula ngendlela yibo abobuka bethi nhla laba bagcina imithetho kaJehova benza iminikelo kaJehova mababulawe. Kunesihlabelelo ngangize samaNazaretha kodwa sengabe ngezwa ukuthi esamaweseli ngaphosisi. Sagcina sesicila omunye inceku la ubabo ngicabanga ubabo masiyosicwila ubabo ethi weyise wamakholwa hawukela umoya wami ngakhe phansi kwezizwe ezizonda umoya wami, phakathi kwezizwe ezizonda umoya wami. So kumele siwazi ukuthi laba bayasizonda. Kungaba owakwenu, owakwenu uhlale njalo elindele ukuthi uwanini. Uyakuzonda lo muntu. Owakwenu uhlale elinde ukuthi uwanini wena. Njalo nje. Mawuvuka nje uyisabatha uze esabatheni uzokhonza uJehova usuku lonke ulinde ukuthi uwanini. Ngosuku lokuqala ongeke uzuye ngalo esabatheni uyokhonza uJehova uyothula kodwa ngaphakathi enhlizweni ajabule. Akubuze kungani ungayanga namhlanje. Uthi ngizwe nginqena nje ajabule. Ulindele ukuthi ukwenze okwesibili, okwesithathu, nokwesine nokwesikhombisa. Uma ukwenza okwesikhombisa yila khona azokutshela khona ukuthi usuwile. Uma usuwile-ke ila eyojabula khona. Ngoba ufuna ukuba uwe. Okuyinto ayifisa kakhulu. So lo muntu uyisitha sakho akakufiseli ukuhle. Nathi sihlala nabo, sihleka nabo, babangani bethu siphila nabo. Bashiyela ibele. Siphila nabo. Kodwa siyazi ukuthi uma sesiya ngomthetho kaJehova abasifuni. Asithathe sesithathe isithethe. Nangezono zethu zokulandela indlela yabezizwe yokukhonza imimoya yezizwe yezinjondo namandiki namandawe siyawukele Nkosi yamakhosi sonile phambi kwakho nangezono zethu zokulandela indlela yabezizwe yokukhonza imimoya yezizwe yezinjondo namandiki namandawe siyawukele Nkosi yamakhosi sonile phambi kwakho. Njengoba kunjalo-ke angeke kuze kushintshe ngoba le mimoya siyenze yawo uNkulunkulu kuthina. Noma sibeka abantu kwicabinet yama-president, sibeka abantu abayizisekelo zokuphatha zama-government ukuthi bazophatha kulesigaba lesigaba. Sibeka abantu bezizwe abahamba ngemimoya yezizwe yamandiki namandawo. So akukho ukuzolunga nakukodwa. Yingakho ngasho ngathi siwukhulekele lela bandla lakamaphumulo. Ngasho noma uthole isikhathi silikhulekele lela bandla lakamaphumulo. Ngoba lela bandla lamaphumulo lizoliswa hayi ithina abantu kuphela kodwa lizoliswa uhulumeni uzolulwisa. Nangampela bahlile onomagugu semelane behla nomunye umama ophethe iRCL. And ngiyakushwama ukuthi sibeke umuntu esihlalweni sezenkolo, umuntu ongazi nathi ngoJehova. Lutho ngoJehova, ongazi lutho ngoJehova. Lela bandla angilazi, ibandla engilibona ko Facebook, ibandla engilifunda ngalo mangifunda kwezendaba ngilibuka kuba angilazi, angazi nomuntu oyedwa wakho. Kodwa ngakusho nje boldly ngaphumela obala ukuthi lela bandla ibandla likaJehova.
Kuphela noma lingenayo eminye yemithetho yokudla nemithetho eminye emayelana noJehova elingayenzi. Kodwa lela yibandla laJehova. Njengoba sebephumile kubantu, baphuma bayihlukanisa nokwezwe, bazolisela lokho. Siyalwiswa webazalwane, siyalwiswa. Umlando waleya ndoda uma usuwuzwa impilo eyiphilayo, uyabona ukuthi kufanele isitha sisebenze ngabantu bazo. Siqale silwe nabo. Nawe kumele uzazi uma wathi lela bandla, ibandla likaSathane. Ngoba omunye ngeke ngambona omunye engimhloniphayo kwama-podcast esho ukuthi lela bandla likhathi. Kodwa umuntu walela bandla akafihlile. Ukuba kuya ngami mina angikuze ngidlale ngawo. Ngabe mhlawumbe ngibiye ngenye indlela ngiyasho ukuthi intatheli asifiki lapha. Asingeni lapha. Ngoba ngabe ngazi ukuthi